Umuntu ozofika enza into engasile engacacile la, umsothe out and in. Ayikho inkinga mkhulu ngizokuthi. Okay, okay. Oh. Awu ungathi wena ngempela uTyson. Awungasabi mkhulu nomlungu. Mazondi. Angithi manje phela ngiyakhwezela ngiyavuthela. Uhamba kancane nawe ngaleli tiyi. Usukhohlwe ipuni mkhozi. Awukakayizwa Ayinazo namazondi. isipuni zotshele kahle. Mazondi Kunamantombazana awukakayizwa. afikile la endaweni. Enye intombazane imfana ifake iy'keti ey'mfishane. Kodwa sehlelo baba. Lokhu okunye angazi ukuthi inhloboni yento. Ufaka iy'tini lezi ey'mfishane. Kuveza enye into. Ehhe. Awuzwile Mazondi. Safika ngezidabule la. Uyabona ubugcelo? Ngize zingangiqomile. Uzobona. Imali. Imali mfana. Awusikudwebelele mfana umuthi. Uthi angeze weqe lo muthi. Ya. Okay, sudwe uyindaba udwebu wakho. Ya. Uzile. Osa. Uthe wena ingane mayibuya uyayishela izoqoma. Osa. Iyasinda le. Ngathi inkomo. Shit. Hey. Udot. Njengoba ngibalama ithembe zami ngiyayifela. Uthe mayibuya uyakushela. La intombi ikushela la. Usezoqoma. Ayifuni ngawe. Awuthandi ukuthi uDuli uyamfuna uyamfuna ngisho umbone edlula la. Usazothi uyamfuna usumtholile kodwa uyamfuna. Manje uma ufuna udolo noma uhlala la. Uhlala la sihlale khona. Cha ngifuna ukwazi mhlambe ngalezi ikhathi ngingamthola phi makuyiso. Yabona lo mfundisi Lo usuka la. lo suka la lo vula inkonzo. Uyakhuluma noma awukhulumi? Okay, uyakhuluma. Mkhulu ngizocela Inkinga yakho ikuphi? ngizocela umuthi lana mkhulu. Yamuzwa mkhulu uthini? Ngabe wanike lowo muthi afuna lo mfana. Ufuna ukuba muhle. Cha hayi ukuthi manje Khuluma kuzwakale. ukuthi khona intombi engiyithandayo ekuthiwa uDuli. Uzongalela ekhaya. Angisakufuni. Ekhaya bhashini. Anginendaba. Uzongalela ekhaya bhashini. Hayi yeke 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 bokuyaqonda manje straight iyakuxhumana nokhokho phezulu le. Kufana usuyangena abantu manje. Hayi. He? Hayi ba yabona nje. Hayi sebenganga. Awuthi ngibo. Hayi kulungile manje. Philani icathulo. Ufuna ukuyisa indoda yakhe makhosi. Ufuna ukuyibuyisa. Ibuyise ke. Wow. Uyazi odela unina. Osuka sambe. Yonke leyo mithi leyo. Ayitholakali kalula, kunzima ukuyithola kudinga enkulu imali lena ukuthi ikhokhelwe leyo mithi. Manje uthini le ndaba mkhulu? Ikhona imali ntombi. Khuluma.